zami zingakanani yobekesela. Sanibonani, ugogo Mseleku lo okhulumayo. Namhlanje ugogo Mseleku ukhuluma ngabantu abanenkinga nje kodwa ezahlukile. Njengokuthi mhlambe uthi nje uhleli ubona ukuthi wena ukhuluma nabantu ubone ukuthi yakhe indaba ivalisha windiva noma ngabe uxoxa nabantu noma ufica abantu behlezi bexoxa uma ukwaqhamuka wana basuka abantu bahamba uyabona lapho usuke unesidina lesi engingasazi ukuthi yini inkinga yazo. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi lesi sidina mhlambe sakheka nje ingoba mhlambe kunomuntu njalo wakwashona nakini mhlambe wangagezi konke lokho kuyasakha isidina kuyasakha isidina futhi kakhulu ngoba usuku uhleli unomuntu ohlezi naye lapho ongasusiwe kuwena osuke kufanele mangabe asuswe kuwena kodwa akasusiwe ngoba yini mhlambe uthola ukuthi awazi. Ayikho into ebaluleke njengokuthi zonke izinto zakho uzibheke ukuthi zihamba kanjani. Ngiyakuthanda ukuthi mina nje ngoba ugogo Mseleku nginazisa ukuthi kunezinto ezibayingcindezelo encane kodwa uzuyibone sezizinto enkulu kuwena ngoba yini wena awunakile ukuthi unenkinga kodwa uyasola ukuthi wenzakala kanjani makufika mina noma ngithi ngiyakhuluma mina ngithatha njengomuntu obhedayo. Akufuneki ukuthi umuntu uma ukhuluma uthatha njengomuntu obhedayo musu ukuvumela ukuthatha njengomuntu obhedayo akekho umuntu obhedayo mangabe khuluma wonke umuntu uma esuke ekhuluma usuke edinga ukukhuluma nabantu edinga impendulo kulobo abantu ngoba kusuke xoxa mhlambe kuboniswana ngento ethile kodwa wena nje uma wathi uyakhuluma ubone ukuthi nje wena ungathi angazi wenzeni uma wathi uyakhuluma ayifuneki lona. Siyafuneka isithunzi nawe ukuthi ube naso la kagogo Mseleku sinawo lo muthi lo owenza ukuthi umuntu angakhulumi nawe noma kanjani. Sinawo lo muthi owenza ukuthi umuntu umekhuluma nawe aqala acabange kanti kufanele akhulume kanjani nawe ngoba lonto yenziwe yini ukuthi umuntu uma ezokhuluma nawe angafuni ukuthi kufanele athini kuwena afanele akhulume nje into ukuthi akakhulume noma ngabe ukweyisa afanele akhulume njengoba vele awunasithunzi. Akufuneki ukuthi uhlale umuntu ungabi nesithunzi kufanele nje ukuthi phakathi kwabantu kube naso isithunzi nawe uthi mangabe ukhulumile nje kwabanye ngani ngamadolo ngoba yini ukhulume unesithunzi. Isithunzi siyakwenza nje ube nesithunzi la kuleli khaya. Siyakwenza ube nesithunzi uhlonipheke nawe uma ufika kubantu phela ubona abantu abakade bexoxa bakuhlonipha abanye bahlihla izandla bahlikihla ubala beshalaza abanye uzucabanga ukuthi kade bekhuluma ngawe kanti isithunzi ofike naso. Siyakwazi ukwenzela nje leso sithunzi ukuthi uhlonipheke nawe uzizwe umuntu uma uphakathi kwabantu. Ungavane nje uma ufika phakathi abantu bavane bahlakazeke ozoyibuza ukuthi hawu kwenzakalani hayi kusuke ngenzeke lutho inkinga nje isuke kuwena kukhona lokho okuhamba nawe okwenza nje ukuthi abantu bangakuthandi kwayibona ekusuke kufanele ukulungise bese wenza umuntu wakho wesithunzi uthula uthi into uma ngabe insizwa akeni uhlonipheke ukuthi mawufona insizweni zikuhlonephe zithi sibanibani zibize ngesibongo sakho uzuzibuze nawe hayibo kwenze njani namhlanje abantu kade ngithi mangabe ngikhuluma ngibonakala njengento engelutho. Uyabona thayi into zikagogo Mseleku ziyasebenza ngoba awuyazi lo ngagogo Mseleku nje ngibuye sengizizwa ngihloniphekile ke manje sengumuntu ke manje ngithi mangabe ngikhuluma nami ngizwakala ngoba kubalekile ukuthi mawukhuluma nabantu nawe liziwe lakizwi hayi ukuthi lingezwakala izwi lakho njalo mawukhuluma wena awuzwakali ingoba uhloniphekile. Sikufaka isithunzi sokuthi uhlonipheke uyezwa noma ngabe kuthiwa mhlambe usomatekisi uhlonipheke nabantu bakuhloniphe uthi bawuqhamuka nje uqhamuka uhlonipheke impela umuntu abe nesithunzi bese ngathi khona into ohamba naye adobe ebheke emehlweni athola ukuthi awubhekeki. Siyakwazi ukwenzela lo muthi bashalaze bonke abantu mawuqhamuka kuthi wayebaqhamuka umfoko abantu ubone beshalaza bekhulumela phansi beyangazela abanye besuka behamba ngoba abazi bazokhuluma nawe ngoba unesithunzi. Balekile ukuba nesithunzi ayikho indlela ebaleke ngayo ukuba nesithunzi balekile ukuthi ube insizwa yakho nje ezwakalayo ukhawe insizwa mawuyintokazi ungaba naso isithunzi mawuyintokazi kodwa ufuna uzenze wena nje ugeze ugume uphalaze ngezinto zokuthi uthandeke ungabe sewuba nesithunzi ngoba phela usukuyidinga isheli mawusunesithunzi ngeke uzuyithola insizwa ezozwa ukushela ngoba yini usunesithunzi akusakhulumeki nawe. Ingakho ngithi intombazana kufanele yenzena le mithi yakuthi ibe nesithunzi ngoba manje sinesithunzi hayi izosabeka phela siyawudinga umendo kuyona siyadinga ukuthi igane ekhaya ayizokwazi ukugana izokwazi ukuthola umendo ngesimo sokuthi isinesithunzi. Akufuneki usebenzise umuthi osuzogqilaza ngoba usugqilazile manje ungasazokwazi ukuthola umuntu ozokushaka
kanti kubalekile ukuthi ushade lenye eminye imithi iqondana nezinsizwa into ezike zithi mangabe ixoxa uze cha hayi bandla zexoxa insizwa uyabona intombazane kufanele ibe nesithunzi kangako kumele ube naso ube intokazi ube nesiji kodwa hayi ukuthi usebenzise umuntu wesithunzi ube nesiji sona sokuthi nje insizwa noma izokhuluma nawe iqala ibheke kahle ukuthi izokhuluma nobani ubani mina nje ukukhuluma nawe ingavani ikuthathe kancane njengathi ithathe amatapudaka bentokazi cha iba intokazi nje la uthandeke ugqume ugeze uyibone yonke nje la ube muhle ube intokazi yakho ukuthi mawuhamba futhi uzizwe uyihloniphe ngisho uhamba ube intokazi ehloniphekile yiloko nje bengithanda ukuthi nginazise kona namhlanje ngiyacela ukuthi nilalele ngo inkulumo zami ngisuke ngizikhuluma nanini ngoba ngihlala njalo into ngivela njalo ngikhuluma nginipha iziyalo nginipha izinto ezibalulekile ukuthi nizazi ingakho ngithanda ukuthi ngihlale ngivela kunini ukuze nikwazi nani ukubona ukuthi la kusho ukuthi mina bengishayisa la kusho ukuthi bengenzi kahle uyayibona leyo nto ibalulekile ngohlobo lesimanga uyabonga ugogo Mseleki uyacela ukuthi nilalele kuleli khasi lakhe uyabonga kakhulu ugogo Mseleki makhosi